Uthi uJesu kubafundi bakhe, hambani niye emzinani nothile, niyawufika khona niyothola ithole lembongolo. Uthi uJesu, liletheni kimi, kodwa uma benibuza anothi inkosi iyalidinga, kungenzeka lethole unyaka usayophela meliboshwe izinkulumo zabantu, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole liyinhlekisa emphakathini, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole lihletshwe umndeni, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole lihletshwe abangani, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole lijikelwe abantu, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole aluthola umsebenzi, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole aluthola umshado, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole lijikelwe ebandleni elikhonza kulo, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole lihola namhlanje, kusasa liyoboleka lisenalutho, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole uthe uqala unyaka laba nezifiso ezithile zangenzeka lezo zifiso, kodwa inkosi yona iyalidinga. Mekungenzeka lethole bemphakathini balibiza ngesidakwa, kodwa yisidakwa esidingwa inkosi. Ngiyafisa ukusho namhlanje ukuthi ezintweni engenzekanga empilweni yakho, kodwa inkosi yona iyakudinga. Lapho uhluleke khona, kodwa inkosi isakudinga. Hawu bafethu, kwathi angisho ukuthi akhona amandla asegazini likaJesu, ngoba inkosi isakudinga. Lapho uhluleke khona, kodwa inkosi isakudinga. Uyisehluleki esidingwa inkosi, uyisidakwa esidingwa inkosi, uyinhlekisa edingwa inkosi. Angazi ukuthi udlula kuphi, angazi ubhekane nani, kodwa kwathi angisho ukuthi it's not over, ngoba inkosi isakudinga. Inkosi isakudinga, ungalahli ithemba, inkosi isakudinga.